Sila ngempela ke kumasipala wakwaNongoma noNgoma local municipality nanjengoba uyibonela nje nawe ukuthi sila umkhandlu kolona maduze ozobizwa ngokuthi King Zwelithini local municipality. Umhlonishwa ke uMbalishinga uMEC wakwa social development kulindele ukuthi ke atheleke lacishe ke emahoreni kamabili azayo nanjengoba ke evakashele wona lo masipala wala kwaNongoma imeya la kwaNongoma ukhansela umshangane ndabandaba ibhalele lona ofisi ke likamhlonishwa ukuba ke bezoxoxa azobona ukuthi njengoba webhekelela umnyango lo othinta kakhulu kusondela udaba oluthinta izingane isigameko esenzeke lapha endaweni ke yakwamjiza kwamajomela ku 17 nanjengoba ke kube nesigameko lapho ke kuthintakale khona ukuthi ke kube nezingane ke ezidlwengulekayo cishe ke phakathi kweminyaka ke isukela ku4 kuya ku7 years ezintathu. Ungqongqoshe kuzobheka uzoxoxisana nomndeni nanokwehlisa ke yona imoya ikakhulukazi emndenini ukuthi umndeni ke awehlisa umoya kanjalo ke futhi ke nomphakathi ngabaholi ukuneutralize isimo ngoba makuvela into khona basuke bethi nje lo muzi lo bewukhomba noma bewubiza ngamagama ngithi ngike nibone ukuthi eminye imizizi ilinyazelo nempahla uma ningangeneleli njengabaholi izenze ezinjalo ngeke zize ziphele. Ingakho ke sikhona la namhlanje kulona kusuku lokugcina ngoba imihlangano eqhubekayo ehlalayo idila kangcono nalezinto ama committees akhona i-structures zabaholi ukuthi ke kodwa kumele kusivula amehlo ke sikwazi ukuthi sibheke nawe la ukhona emndenini emasontweni la esikhona kuphi asiwavula amehlo when kunama cases areportiwe niwasukumele niyawazi ama offices aka social development nangumamfeka uhlale khona kodwa ngikhulumile no speak ukuthi let's involve them enhlelweni ke ezenzakalayo. So ngalawo mazimeya ngicela ukuthi nje ngime lapho ukuze sikwazi ukuqhubeka nosuku lethu. Ngiyabonga kakhulu nonke. Thank you. Kuzokhumbuleka ukuthi lapha kuleya ndawo kwa 17 isigameko ehlezi zenzeka kwaba nesigameko lapho khona izingane ezayihlala nobaba wazo owayedlwengula nje imini nobusuku ikhansela la ngaleso sikhathi ukhansela umama umyeza lakwazi ukuthi lingenelele ikakhulukazi nomnyango kwamaphoyisa kwakwazi ukuthi basizakale ke kona ke lo yamndeni izingane ke ezayilokhu idlwengulwe njalo ziyeke ukuthi ukudlwengula isigameko ke esiqhubeka kuleya ndawo ukuthi akube komshophu ukudlwengulwa ke kwazo ke izingane ke kuleya ndawo kwaba ke nembizo nathi siwumsakazi noNgoma FM sake sabiza isithangami kuona ke loya kuleyona leya wadempeleni siyoxoxisana nomphakathi wakwamajomela nomphakathi wakhele zonke ezondawo komjiza nalapha komashini ukuthi isiphi isihlava ngempela ke esikhona. uMEC uzophindeke futhi ke aphose neso uzokhumbula ukuthi kube nesigameko salapha yakwambatha lapho intombazane ebihlala eThekwini ebulawe yisoka layo kanye nabangani bayo bayihlinza bayikhipha kamathumbu. uMEC uzophinde futhi kaphose neso kulo mndeni kwambatha okubonisekayo ukuthi ngempela la endaweni yakwaNongoma ikakhulukazi ukubulawa kwabantu besifazane kuphakeme kakhulu. Sesike sakuveza kakhulu njengomnyango we-social development la KwaZulu Natal kule 7th administration ukuthi indaba yokuphulwa kwamalungelo abantwana siyithathela phezulu. So nizokwazi ke umphathi waZulu Natal ukuthi uMEC ubehamba nje yonke indawo ezama ukuthi aqwashise kakhulu kodwa futhi si-attend nalokho kusuke kuvelile ama cases athinta ukuhlukunyezwa kweingane. Kodwa esingakutshela kakhulu umphakathi wethu okokuqala ukuthi makunezimo abaphakamele phezulu ba report kuma local offices nakuma khansela emphakathini ukuze udaba lisukunyelwe nokuthi siqinisekise ukuthi sinama social workers wethu aqeqeshiwa sezingene eliphezulu akwaziyo ukuthi angenelele ngoba okokuqala fanele abantwana abalulekwe ngokomqondo kululekwe nemndeni yabo ngoba sifisa kakhulu ukuthi emva ukuthi umntwana edlule kulesi sigameko noma ehlela isigameko sokuhlukunyezwa kubalekile ukuthi angacwaswa atritheke ngendlela ukuze akwazi ukuphinda abuyele emphakathini. Sifuna ukuthi mayefunda abuyele esikoleni kungabikho ukumkhomba ngeminwe noma ukumbiza ngamagama. So ngisho nje ukuthi umphakathi waZulu Natal ungathembela kakhulu kuma social workers wethu aqeqeshiwe ahambisa ngemgomo kahulumeni ukuthi abantwana banakekeleke bavikeleke futhi uma behlelwe igameko ezifana nalezi. Mhlawumbe mhlonishwa sikubeke sikanjwe dabeni oluthinta ukuthi igameko zokulinyazwa kwabantu besifazane nakwaNongoma sezizinde kakhulu. Zokhumula kwa 18 isoka lashisa intombazane la ibhunyelwa ngomlilo
kwataphaza kwabathena umfana wangena wakhipha intombazana wayibulala esinkweni intombazana yayibuye ukuyovakasha honyoka bayibulala ziningi igameko esezenzekile kwaNongoma ithini iplan yenu njengomkhandlu eqwashiseni nokufundisa abantu besilisa ukuthi abantu besifazane babalekile Ngibonga kakhulu ngicabanga ukuthi uyishaya isikhokosweni okubaleke kakhulu ukuthina sibonile ukuthi sigxile ekutheni umuntu wesifazana semkhulisa kanjani uba kwazi ukuyiphatha emzini ngakho sinama program amaningi ahambayo kuthiwa isemhlangeni sikhulisa intombi zinama camp kodwa akukho la khuluma khona ngomfana uthonjiswa kanjani ukhuliswa kanjani sithatha iprograms emkhandlweni uma singena la emkhandlweni kwi-IDP yethu yakulonyaka sina la khona esikhuluma khona ukuthi kunemthombiso la sizohambela khona ama camps la sikhulisa khona umuntu wesilisa ukuthi la mantombazana asesokhulisile noma la matshitshi sesiwakhile swakhela ubani uma bengekho abesilisa abazokwazi ukwa provide ngamanye amazwi sithi ayibuyele emasusweni la khona sizofundisa umfana ukukhula ukuthi uma umfana umsebenzi wakho ukuvikela ikwenu uma umfana umsebenzi wakho ukuvikela isithunzi sasekhakini umsebenzi wakho uvikela isizwe ohlala kusona izingane zethu zikhule eziningi zazo zingenaba abazali abangobesilisa uthothi ingane ikhuliswa umama yedwa ngaleso sikhathi leyo vacuum esuke ethola umfana imenza ukuthi egcina engakwazi ukulungiseka umhlonishwa MEC ukhuluma ngodaba olubalekile ukuthi sesibuka root cause asanandaba nokuthi igcinenwa khona after kwenzakalani ngoba igcinenwa khona njalo sizofika ngeindaba ezifana lezi sithi zizolungisa umonakalo kanti singawubuye umonakalo la uvele khona ukuthi root cause egcineka khona kuvelele izimo kanje ingenxa ukuthi yena izingane zabafana sinakile sinikeze distance ekutheni sisondele njengabazali ube zinazo sinikeze ithuba zokufundiseka uthothi mangathula uyalandelisisa ubheka kule mzimba lo wasekhaya uthothi ingane le ayibingenayo umuntu wesilisa ohleze khona ekhaya uthola ingane le bikhula nezingane zamantombazana kuphela leso simo leso sinjalo in the absence of ubaba njengoba singoba baba bomphakathi singobaba besizwe yini umsebenzi wethu wenza intervention ukulekelela isimo esifana leso